Ngiyaxolisa mngani wami ngokwenzakalile. Okay. Angizama ukusiza ukuthi kwangathi izokhipha umessage la yabhebhelezini. Okay. Awusangikhulumisa into mngani wami. Uyazibona ufuna kuhlafuna. La uthola azokwenza i-gender based violence. Waqhubeka nje wenza ukuthi ugijima uyoshintsha i-wallpaper yakhe ibephephule. Kuyoshintsha ngisho ne-wallpaper nje qhubeka. Ngiyaxolisa mngani wami. Manje awusho wena usumyelela nje sekuqhumisa ngempama le yabhebhelezini. Ithe asithule. Losuke ngisho njalo mina ukuthi bayithatha imali ukuthi ngigiza kini qhubeka. Yazi wena uvele ube personal even if I'm trying to be emotional friendly kuwena. Uthi mova tidliwa kanjani? Hayi lutho. Body social for them pin, body social for them pin, body social for them pin. Tactical show them pin, yeah. Body social for them pin, body social for them pin, body social for them pin. Tactical show them pin, yeah. Ain't nobody got you like yourself, so it's true. Both focus and tell, Bobby too, but never the devil. Cut off a day, I cannot take else. Since I've been in down and slow. How cho? Yebo mngani. Uzwile kuthuma umsaba iphara. Mubulala hle nkosikazi wakho mangubani? Yena loyo phela ngithi mangubani sohlala le eThekwini usiyadayisa usiyabona bona ufaka amawivi inzipho nebelathi drip. Hey! Ngiyakutshela nje ukuthi ziyakuphuza uma ungaziloko. Awu ngempela mngani. Ngiyakutshela ayibo. Ha ngikhuluma ngobaba ngikhona. Ubaba balahlile thi singenababa. Uyezwa manje? Angani uyezwa? Yeah. Let a genie out of the pot. Unleash the world or 2K. Grant you 3 wishes that last on your death. Your crime is seeing and you did not speak. Breathe someone that need to get him beat. Amganami. Mesikhumbule. Ngikhumbule nami. Nawe kodwa usami ungasangitshelanga. Ngasho ongathi azivakashi. Kanje umama lona. And uyakuthanda nima wakho ukukhuluma. Geli gaxameze ngiza nazo. Iza negaxa ongilalela. Geli, hey, uzwile ngithi uTrump uphana South Africa amaphilisi engculazi. Bashona abantu esikhawini. Wesis uthini ke ngaba semkhobose ikubo kwayo. Wena shuthi usezokuncane uthina abale esolezo. Hawe he. Mana sisi ngiza nesami nami. Uzwile ke sisi ukuthi sekunala abafana abangama after 9. Baba bale 18. Hayi cha sisusa wazi. Uthini ngaba semanguni shutha ubazi. Ilapho ke phela. Sanibonani guys. Yes. Njani Siyaphila oh. Hawu ngiyanibona nje ngathi ke niza and nje. isine vibe. Hayi shame. Engasuka umphansi. Sesidilikile ke igoli. Sishiya leyo nto. Endindima kunomunye ugogo otrend athi uthola lenzo nomuntu enqunu. Unamanga wena. Ngiyantshela nje. Ngabe usuzwile geli ngi-right na? Hawu uyazi nje ongiyiphilela ngomgosi nje woza nazo ngabusamosha sikhala. Lalela, ubusuzwile ngaloba bohlula phela hlukumeza umfazi wakhe nezingane zakhe sezimchamela ekhanda. Hayibo, igender voiceless phela leyo. Uthini? Ngithi GBV phela leyo. Hayi ngiyakuzwa. Mana ke ubusuzwile ngalaba bamithayo ujikijiki sebebhebilesi. I-abortion phela leyo. Abazi ukuthi idlo zilahlatshela. Mhlawumbe ibo labo imizitho zabo seyibhedbele kubegxeka abazali. Kanti cha, kumele babheke emuva labakhipha khona izisu bephathe nomlahlankosi bebuyisela idlozi emagcekeni akubo. Kodwa nawe waswazi information engadi nawe usuka khona yini? Awukahleke wena nobusokucwela ikiwe. Hawu. Uyayizwa nento nukayo? Ngiyayizwa. Wena onuka ivala? Awu cho misuba personal yena. Awu cha bengithi uyagadla phela. Kodwa naye ngiyakudlalisa. Alright. Hayibo. Cho ngibukisa phela. Hey, wozani la? Ngenzani futhi yini leni igqokile? Indaba senitsho uthi ngibahle ukudluloba. Siyajima futhi singama strong together nenkinga nisho phela manenkinga. Hayibo. Hayibo nababaza lalalanayo bese sizwile ngani ukuthi nizintombi zomgosi. Bengeke nikwazi ukuba izintombi emakini ayila starting. Umbukani ka nabo sangasepoza. We are strong together. Ibazei wase banga jangu zibira kuzibajia se dia kise majeza tango bola se banga jangu dibesa ubede ni mabedi ya se sisobela
Ila kuweka umaga shodia inegandi kwedega umagaga. Hey Prazo. Ninjani bhuti? Uthulele nathi lo muntu. Umuntu lo. Hey. Awabafana. Hey Prazo, kunomuntu esemcingayo la Prazo, mfishane nje, mubi mnyama, umsosigubhu setropic, uyamazi? Exactly. Uthulele nathi lo muntu. Mfana Zulu, la. Bafana Zulu. Hamba okuhamba jweni mfana Zulu, shikelele ifilili uvambinera bafana Zulu. We, umuntu uselimpompo. Upapa Peni uyamazi Prazo? Papa Peni. Wabafana, hamba mboko shikivishi. Abafana, mana Papa Peni. Kudlalwa ngathi la. Hawu. Papa Peni, ishiviri Papa Peni. Hey. Papa Peni saba nje. We, kanje uPapa Peni unedread. Upapa Peni bambiza uBig Zulu, or kanjani mfethu? Yiyo lento ethi show umthandeni ebiza uBig Zulu ngoPapa Peni. 20% wane wrong thina la. Obvious, futhi ngabe sise Bergville thina. Hayi inkinga ke le. Wabafana. Hayi inkinga kodwa. Hayi bhuti wami, siyabonga bhuti. Mfana Zulu. Siyabonga. Mfana Zulu. Ekudlalwa ngathi lempompo. Hayi. Yabona nje liyembe le bakithi. Abafana. Uyabona uDusi lama strong together azosinika inkinga thina si together. Kodwa nathi sikhona esingabahlula ngakho ngoba hlesi always together. Yazini, ngiyothume siba separate one by one ngoba uma be together, ayi ba strong. Yes, manje. Angani yes, uhlaniphile Yabo masingathola oyedwa ngeke saba strong. Ayiqinisile. Sanibona. Ayibo. Ubani manje lo sibingelelayo? Uyayibona kodwa khona ukuthi unjani ukuthi ungabingelela thina. Uyabona kodwa khona ukuthi ubingelelo ba. Have you see yourself? Shame, shuthi umuntu usephashe ngempela msehambe bingelela noma ululwana njena. Na imfene ufuna ungithwebula ngibuka. Yazi bangicoma kuthiwa isikhofu ngifeyile ebusuku. Hey. Chomi, that's a bar. As usual girl. Hamba la ngesitshela igaxa zakho phela sezothola osisi bakuba uthola nje umsebenzi wamasipala. Hamba la lokhu unabuluka. Hayibo niyenzani kanye abantu? Hayibo, yini lokho kufishana nasikwaza lwehlathini? Futhi uyayibona nje nenwele ngathi wathatha 10 years esigodlweni and yakubona namanje kusagodlekile. Hayi. Hayibo yini le? Manje samiyeka. Wenzani vele lo? Asimhuphe. Yazina simnyeke sokuthola isikhathi sakhe. Body got you like a shelf, so it's true. Both of us and tell. Bambi tuba, never the devil. Cut off a leg, I cannot take L's. She said, been in down and slow. My niggas with it, what's so email? Yeah, she thought I was spoiled like a web. She made shit gay, no doubt, no bells. On my way to the top of those stairs. Keep your head up, the top is near. Good, now we gonna fear. Hey, yazi uthi la ngashisa kanjani enganamgose makunje yo ngathi usho mina Chomza ngathi ngahlalela u5 liters amanzi abandayo noma ikhokhi awu kahleke nje nokubhora samsema ngumsolanda umsavu kubandabo yo never that Chomza angiphuzi mina angifuni ukubothwa njenga athi ngithule futhi abathi uphuzana kwathi no botha ngami nje ukuthi le ngoma iculayo yibhekise kimi ngoba ngizokugudla mina hawu kade uthe uphuzana ngoba vele uthe uphuza ikho namanzi mina ngizosengitshengisa isikhala kula ngempela ngoba lelo hlaka kunela kaTem. Awu, khona umuntu owazalwa ngembiza emhlabeni wezoni. Ngalokho nje awusakusho kimi. Oba nje wena namehla amakhulu ngathi wasinda kwi-abo. Athi ngithule futhi. Hayi. Wena uvele bephosana noma ngidlalela nje. Hawu. Mana-ke. Ekhaya kini ngiyakholela emadlozini. Ngakholela kanjani kumadimoni mina? Mina ngikholela kuJesu. Awu, uJesu lona demoni elikhulu ukhona njengoba fela izono zene engenzanga lutho nje. Nina niyakholela kumaNazaretha niyasabatha? Lutho mina kubavashela nje, vashela nami nezinkonzo okuhlona kwazo bavele bakhonza uNkulunkulu oyedwa. Hayibo, hayi kanti ukuthi amaNazaretha akhonza umenzi ngubani? Umenzi ngubani uyena phela umqalo wendlela. Hawu, useholela abantu endleleni ezimbi. Kade ngicabanga ukuthi uShems wethini mesethi inkosi inibusise. Mhlawumbe isithunywa oyisibasizayo nesibalekelayo ngosiko lakhe. Uqinisile. Samensona nomgosini. Let's go.
Uyabona saphinde sahlala nalezi ntombi zomgosi. I'm going to show them that I'm strong together. We are strong together, but wena my friend. Kahle, mina ngisazoncipha in 10 days uzobona. How true. I was just being sarcastic. Don't mind me. Yabona kumele sibadide laba ngoba bazi ukuthi si strong together uma kukuthi bafica oyedwa ehamba yedwa. Bazofuna usixabanisa. Exactly my point. Kumele senze njani? Kumele si-act ngathi lento iyahlukumeza noma iyiphi into abazoyisho. After lapho bazogcina sebexabana bodwa. Yes, Chomi. Sunday. Awusho onjani? Ngiyaphila girl wena. Ngiyaphila waza nomgosi Awu wegeli kulate manje umgosi awukho. Hayibo ngiyazi ukuthi unawo umgosi. Uba yena mina? Khipha umgosi. Lutho wegeli anginawo. Khipha umgosi. Ngiyazi ukuthi unawo umgosi. Hawu anginawo serious wegeli. Ngiyazi ukuthi uzozukhiphe ngithi woza nomgosi nginawo. Woza nawo. Bengazi ukuthi uzogcina Mana uzwileni ukuthi Oliver basekasi bayo. Hey, yabona bolo mfaka ngitaleni nazi inombolo sizosebenza ngazo. Mangoyi. Tshelile bolo mina ngihamba mama. Igolide. Hey. Hey bafethu. Uzona. Ancheke ngathi khona umuntu osesicapheni. Ancheke bafethu. Woza ntondo ngilandela. Check. Hamba ne check abalo. Hamba ne check. Hamba mfethu. Yabona bolo. Sho, demele siyenze. Baka bo2. Asifake lo. Lo munye. Sonika ukuthi behambe nawe yabo. Okay. Unomunye malume ungatshela. Into ekhona nje akayidayiseka kaloku. Thina demele siyenze. Sesibanika lo bhaka lo wawo lo munye. Sabanika hlona nakusemthini. Yizimoto. Asame. Yizimoto. Asame. Stimba. Hamba ngizofika hamba. Lokho kabakwenza. Nalo sisengikhipha nawo umgosi akasafiki ke yazi and akusekho noyedwa nje ogela odlulayo ngizoxoxa nawo umgosi. Yena qha goza la. Phansi. Awunawo umgosi owuphethe la? Hayi cha nginawo.
Hawu ubheke yonke indawo nasemaphayitheni nasey'cathulweni nangaphansi nangemuva. Hayi awukho wona. Oh, ubusuzwile ngalo sisabamnangizanile Oms. Hayi cha ngimazi. Hawu. Why-ke vele abafana base-J1 bengasasheli? Phela bona sebaphenduke itabani. Kanti vele-ke manje sesifuna laba bahamba ngama-GTI nama-STI abanemali. Hey! Sanibonani. Uthini yena mani? Uthi ufuna uvoicemail yena mani? Uhlekani-ke wena namehla ashobene ngathi ama-testes ekehle. Angiyiphathi-ke wena yakho noba sobushobene ngathi uMadlamini wayeganga ngabomqombothi emandulo. Uyahlanya lo fana. Siyamiyeka esho nje. Sanibonani mantombazana. Yes, coach. Bese ngizwile ukuthi matende nizodlala igame. Yes, coach. Bese ngizwile namantombazana ukuthi imigosi igesi. Angifuni ukuthi nizibandakanye namantombazana ngoba bakhuluma indaba zabantu. No, coach. Speak of the devils. Devil, ubiza mina ngoSathane wena. Cha bo coach beqonde ukuthi ngoba uthi Mgosi girls kanti usifica sikhuluma ngabo vele. Exactly my point. Okay, lalelani. Into enizongenzela yona masiqeda la nihamba nendlini nigeze, nijime, ningazami ukuhlala nalamantombazana angama bad girls. Athanda ukukhuluma indaba zabantu betha ngazo ugogo wabani wathakatha kanjani enqunu kanjani. Into enizongenzela yona nina ukuthi nihlezi nijima. Exactly my point. Njengamanje hamba nime ekhaya. Yes, coach. Sawona. Njani ngani? Ngiyaphila besathi mama sacela umnike inamba yakho. Ngiyabonga Thanda samsese khuluma kahle ebusuku. Yewena ngani ngimdala kunawe? Ethi just number. Ngiyozimela njalo into ekhulumayo. Ngizayimela ngihamba ngolanda step esekhaya khona ngizolingana nawe. Ngizwile mntana umuntu nangabangani bakho ukuthi wena uthanda awukodwa ngiyazi ukuthi ayiphethe kahle. Sawubona. Ufunani wena la? Ugezile? Wangcola nje. Yaluza le khekhe enukayo. Hayi cha ngiyayiqala-ke le flavor enuka namhlanje. Ngoba ukhuluma nje uyazi ukuthi ngiphethe umgosi obungisangiphaphela. Mandla phansi uza nomkhosi. Hayibo sizuleni sikhona iWestlife Sikhawini. Hayibo ayikho iWestlife Sikhawini abafana nje labo abafuna ukuyiganga abafuna ukusabisa abantu. Hayibo ikhona iWest. Hayibo nami ngizile bomubisi. Hayibo ithini lengane? Awuthoma ushangathi nezakuthi ngaka. Hayibo. Seziphile kangaka. Sengifundile phela ngolero. Naw siyaqaqa la. Cha phela ngifunda kaza. Awubukeke lo kade sagcina. Sayadabukisa manje ukuthi ayikufumbe epami phuma ifinile. Thumanyeke ukuthi uphuma ifinyile la. Uyophuma nje diesel straight. Edonse kanzima. That's a bar. Nisho kimi njalo. Sisho kuwe and uyambona nje Thomo lo ulale ehlafuna. Ngabe ngithi umhlathu wenje manje nenje yabukeka kancane. Ngeke kuyabukeka injalana ngeke phela lana kodwa Thomo nawe soba personal hawo. Kodwa yasimsoco nidelela kabe kwenti ibanga. Hayi Thomo sikuyeke sengi-right. Sengi-right nje la. Sawubona bafu. Yasho. Ngizokufundisa ukushela phela angikwazi ukushela. Watheni lena? Sawubona. Yebo. Hayibo sacela ngiphi isikhathi? 6:25. Ngabe ngisikhathi sokukhuluma nawe. Yazi ekhaya igcika la khona ngingcolile kugcwele inkomo zikababa. Ngiyathemba ukuthi ungakwazi ukufika ekhaya khona uzohlanzeka. Ukuthi wena uthanda bese ngizwile mntana umuntu nangabangani bakho ukuthi wena uthanda awukodwa
ukuthi ayiphethe kahle awukodwa ngiyazi ukuthi ayiphethe kahle. Hawu yantombazane. Indaba hlala wedwa nje. Hayi angisazi-ke mina. Mana usho usufuna ukwenza la kina impela bese ngiyakubhaxa. Amsotsho ngiyadlala. Mana ke mangibuka mina njani? Ngoba ngithi chomo right ugezile umnyama yabo lidakhe elihle nje. Ngibiza bangedada. No, chomo angisho kanjalo ngisho ukuthi uyidakhe yabo umnyama but you are still lookable. Oh, ngimnyama mina. No, chomo angisho kanjalo ezothini chomo vele siye. Kodwa chomo ayinge. Hebo, wawusuphathana namafoni indaba siyajola yini? No, yazi ngahlangana nengane episode 2 yangenza ngamagama. Awu ngeke usufuna ukujona nezingane futhi manje i-rape phela le abuse nje. No, yazi into lekudedela nje umuntu akhuluma amazwi akhamnandi nothi siyajola. Ngiyakuzwa igirl. Yona ngani ngakutshotha ngimdala kunawe. Uhlehlela abadala bayazi indlela. Hawu, usuyamthethisa futhi manje penseni yakho. Hawu cho, ngiyazi lento lekumnyekela nje ethi zazanga amagama amnandi nothi siyajola. Hawu nawe. Sawubona. Ngasho ukuthi izintaba zihlangana kodwa abathi bahlangana kusale sekuthintana ezinhliziyo. Ngazifuna ngimi nashodo mfana. Indaba kubangela isicefe yini? Mina bese ngithe singcono. Angasingcono ingcelo hambe la. Upentheni. Bengidlala ufonele. Ya wena, yakhumbula uphapha, khulumela phezulu unempiko. Sohamba wedwa manje bamba la. Ngishayelani? Kuba nguwena ngabe ngiyathula futhi angikushayi ngiyakusula nansi enye bamba. Ya kusaphapheka usuthula, suthola ibili boco. Lalela, yazi ngabe ngiyakuphinda. Manje ngobe ngenza isono obushayekile vele. Hawu mina. Zokuphinda phela mina lento etshwabukile ngathi ijwabu. Mawusuka la utshela umngane wakho lo phaphanayo ukuthi ningangiphapheli mina. Zokuphinda mina utshela udirector noproducer wale episode ukuthi behind the scene ziyakhala. Themaze ngabhori unazi indaba sifahle bangazo lapha. Swelane nene sifuna indaba usiyintombi yomgosini noma it's pending. Bengifuna skip isizungu nje kuphela. Phela thina sibona manje ngisifuna ukukhohlwa lokho. Mana ke sis, uhold 350. Uswazi process of pending. Hayi kahle gele ukungijwayela kabi lempoma le. Angizwaka mina. Shona sokudlula ngomoya nakhe lapha kokubona yabo. Kwenza kahle kwadlula ngomoya mina benzokuhlafuna sesiphela ubustrong together manje. Awu chomi bengidlala hip hop ngani. I mean ama hips amangaka chomume kahle yo. Sifuze ukhokho, ugogo kagogo, ungumama kagogo. Ngempela yamazi Sarabat lowazi wamhlaba wonke ukuthi unomrawo omkhulu i-natural disaster not i-BBL. Ngiyamazi chomi. Khokho wami namanga. Ngiyakutshela. Hayo chomi. Ayibo chombo laphana. Ayibo ubaneke lokugela umuhlanje. Muhle, never that mina ngiyababa ngikharamandi. Awuke ngeke nami nginqaba. Sanibonani, indaba nombuka ngathi ngitshela ubabeni. Ayibo gel musukuphapha ngizokufaka upama. Saningithatha personal lento. I was joking. Okay, siyakuzwa igel manaka awunawo umgosi la. Umuhle kanje ngeke ungitshela ukuthi awunawo. Manaka uhlala kuvela. Hayi.
Uyambona nje lo Chomo uhlala eMadagascar. Kuphi? Cha, uqonda ukuthi I'm from Madagascar futhi. Awukahle sisizobuza namkhosi. Yes, nginawe yazi izolo ngihlangane nomunye umfana nje onekhanda project nje. Amagama nawo. Yo, mana ke girl, awusho lomfana oyiseqa mgwaqo. Mana ku10. Ngizwe ukuthiwa uyazibhoshela amayelele. Mana sisicela ukubuza namkhosi osizela nawo lo. Yabo thema sikhuluma umkhosi one vibe, umkhosi onomzuzu. Manje nomkhosi sitshela nasifuzo nje sisi. Like usitshela ukuthi la endaweni nogogo Msola ukuthi unemfene yakhe. Hayi umkhosi week. Bengisacela ukuba abangani beni nami ngijoine izintombi zomkhosi ngiyithembisa ngeke ngiphoqa. Ayisakuzwa igirl kodwa kumele ukuthi yonke into eyenzeka la endaweni usitshele because akuhlale ngaphandle komkhosi these days. Yazi ukuthini Chomo? Avela sami sofuna emandla ngaka mhlawumbe khona la sothola khona. Asivele sihambeni Chomo. Yo 50. Let me give you something, boy. Me, I'm fine, I age like wine. Maybe sometimes I be feeling out of time. Write more songs, ain't tryna make it rhyme. Spending my night outside with stars. Me, I'm fine. Hayibo Chomo akuyena lo girl lo episode 3. Hayibo iyona lempomo. Manzoya nje hamba njalo hippopotamus. Ngayanja nje kodwa lempomo ngoba ngathi igwinyeni ngenayo yeast elipheke ngamanzi. Yazi ukuthini avele sekuwele hippopotamus. Ayibo uthini manje wasubheda. Hippopotamus. We hayi angikwazi ke lokho. Avese kuye lempomo Sami. Yawe, yakhumbula udelela uChomo. Uthi nginyama sangathi uoyela. Hayibo umsana ujwayela. Hayibo ngena ngaphi manje ukuthi ngimnyama. Hayi nami ngizogcina sengikhaba. Yawe ngiyakhumbula uthini? Awusho siphelele ngibona. It's hippopotamus. It's hippopotamus. Ha, wazi kanjani wena? Wazi nje. Pho ngishayelani mina? Mina ngingiwe ngiyabe ngiyathula futhi angakaqedi ngawe mithatha. Manje nje mina ngeke ngithinte lona. Akuzame ke nokuhlafuna. Cha unesibindi bosokusabisa umngani wami. Noma emubi nje. Wena futhi angakaqedi ngawe. Ungitshela uma usuwala ungitshela ungikhonzeke ku strong together lakho. Ngeke ke mina ho. Ayazo na udeli. Cha ngithi ngizoncenga mina ngeke ngincenga ngizoncenga unyoko. Yintsha kabi lena. Ngeke Chomo kanjena kwenzakaleni ngawe Chomo kuhlungu yini ucabangani ngeke phela Chomo ganda iwe phela nobunje kwenzenjani Chomo ngeke uzukholwe izintombi zomkhosi malapho imalapho ungasaqhubeki Chomo nawe bakwenze njalo ayi mina sengifuna ukuziphindiselela nje ngeke pho Chomo ithini plan yazini kumele sibe bathathu ukuze sikwazi ukunqoba yakho niqinisile bangibhaxile Sanibonani. yebo kunjani girl Ngiyaphila nami indaba nashabana nje. Manini yibo girl ngakhetha i-business plan uba nebusiness noma usebenzela ugovernment. obvious girl ufuna imisebenzi Hawu nitombo nina manini ngakhetha i-500,000 noma u900k. obvious girl 500,000 Hawu nitombo nina manini nihlama nje amashangane nje la eSouth Africa adayisayo nitombo nina engeke ungazosiphaphela mina ngizokuhlafuna awukuzame government puppets. yini efo manje government channel hayi nama ngaza awusho ufuna usishela ama strong together plus wena powerful yazona Ama strong together asanda kwenzani? hawu usho ngoba ungazi girl noma ya actor vest sidume kanjena sisi Manini ke ngizojoina mina uma nizoyeka ukuphephela ku government. awu Yebo noma noma cha cha. question uyasijoina noma cha Manaki. What goes up and never comes down. obvious imvula la Ha! Hey uzohle. Sure mthithi. sure Ngiyezwa la indaba entomshayo nampela sacela umfundisi. Mfethu boma ufika enganeni kumele ukuthi udedezele emawutsheni sithi akuzonde kukhonzile futhi ngikuthanda. Ngiyasizwa leskill sakho mfana siyavutha. Hawu ashibe qhamuka asibone nje ukuthi uyakwazi. Ayisho. Sawubona. Angikuthandi futhi ngiyakuzonda. Hayibo songiphaphela wena nalento enekhadi elikhulu. Awuzoncenga, nengincenga ngizoncenga ngonyoko. Mfethu akwenziwe kanjalo sikwenze nje lokho. Asivele sihambe la. Bese ngizwile mntana umuntu nangabangani bakho ukuthi wena uthanda
bese ngizwile mntana umuntu nangabangani bakho ukuthi wena uthanda Ayiwa Chom, ipheta mbemkosi enje. Esangimadlola ngimgcina izolo lokho ekhuluma ngalo mfana wakhe. Ngiyakuzwa ke. Athi futhi senkinge lapha khona. Hayi ngeke ngabe sengizwe phela ikhala lami ukethe umkosi ungakuphi. Ngiyakuzwa. Ngoba ngithi awukho umgosi enginawo, nawe futhi awunawo. Why ungavela uhogele vele sishone ngakubona sizibonele ngamehlo. Hayibo ngishilo nje ukuthi awukho phela mina indlela zami nekhala lami ku automatic ngabe sengishone khona. Ngiyakuzwa ke. Azokuthini? Avele sindancane maybe uzovela. Chomi ngeke uzovela. Yayizwa into engizwayo. Khona lo nguzwayo and ushubileke lo nguzwayo. Tshela Chomi athi uzovela. And unga. Angeke shone khona I can't wait for this one. Asambe girl imeli the way. Chomi yabona namhlanje kumele sibatshengise singama strong together ngempela. Hayi lokho sithola indunje. Ngiselana my friends khathele into kuphela manje. Noma athwa ngizoboshwa ngizothi stand baphohleze ebusweni. Qiniselana my friends khathele izintombi zomkosi. Ngeke. Balokhu ngibizwa my friend senginesitolo mina nje amaPakistan. Uthini umbono wakho la strong together kulento? Qinisele wena manje. Akuzami uzigcina sekuhlafuna ke. Hawu. Yazini? Yazi template yami. Khuluma Chomi itheni plan? Kumele sambe sobabili uze uma sithola intombi yomgosi eyodwa sithele ngenduku. Yeah, qinisele wena my friend. Cha my friend ini yabo suyayimosha lento la. Ngosambe ngaze kuhlafuna. Yeah. Let the genie out of the pot. Unleash the world or 2K. Grant you 3 wishes, the last on your death. Your crime is seeing and you did not speak. Breathe someone that need to get in bees. Kupuga way to go to Nepal, Zango. Gotta get safa. Chom khalelani. Ugogo ngishile. Awu Chom nayo ugogo wakho Chom. Uhambe namazinyo futhi ubenga cream. Awu Chom asuba personal manje. Hayibo, intombi yomkosi phela leya. Yiyo, sambe. Hayibo Chom. Ningalinge nize ningithinta. Malume wami umkhwanazi. Girls, yazi namanje ngisakhathazela indaba yokuthi why am I strong together ifuna ukushaya wena? Yazi uqinisile girl. Awusho ke Ntombazane kwakwenze njani vele? Yamkhumbula lo mfana owathi wena uyiseqamgwaqo. Ya ngiyawubona lo mgonyo. Naba wonke phela umgosi Ntombazane. Ngambona emenale yantombazane, ngaya kubo wahamba umfana. Hawu, wahamba kushaya nale yamba maleyana. Yathini phoso usela nayo? Ngiyaxolisa mngani wami ngokwenzakalile. Okay. Angizama ukusiza ukuthi kwangathi izokhipha umessage la yabhekelezini. Okay. Awusangikhulumisa intombi mngani wami. Uyazibona ufuna kuhlafuna. La uthola azokwenza i-gender based violence. Baqhubeka nje njengowenza ukuthi ugijima uyoshintsha i-wallpaper yakhe ibephephule. Kuyoshintsha ngisho ne-wallpaper qhubeka. Ngiyaxolisa mngani wami. Manje awusho wena usumyela nje sekuqhumisa ngempama le yabhekelezini. Ithe asithule. Losuke ngisho njalo mina ukuthi bayithatha imali ukuthi ngigiza kini qhubeka. Yazi wena uvele ube personal even if I'm trying to be emotional friendly kuwena. Uthi mova tidliwa kanjani? Hayi lutho. Wavele waqhamuka ngicabanga. Hayi siyakuzwa ke gela ngithi yabona ukuthi kuphethe thina. And futhi ayikho umuntu ozokuthinta umuzwana nathi. Manini ke nawe wezwa lama ngokuthi umhlaba uzobhubha. Ngoba abantu abamnyama. Abafuna futhi ukufunda izinto. Waqala ngeblood moon. Walandela isolar eclipse. Mase kwezifole eQueenix. Asambe nisobheka umkosi. Manini ngicinga. Ungayi South shona khona. Sho mthithi. Sho. Ngiyeza ukuthi umshawe si. Mani wo. Mase kweza ifoni.
Labethi bami next time. Awulwana. Ubaba yisho njani? Yayizwa into engizwayo. And ushubile-ke lo ngizwayo. Njani ngitshelile. Ngitshela ngathi uzosa. And unga. Sambe sekhona ekhaya ngifundiswe. Sambe ngiyalimela the way. Hello guys. Sacela ukuthi subscribe ku channel yethu. Ngaphethu. Zanda. Sawubona bafu. Ya sure. Ngisacela ufundise ukushela phela ngikwazi ukushela. Awuvele waba ngabe uthi Angibona uma evuke kuse eyalesa phiko benga zukuthi mina ngizolala ngisi. Zodla manqamne zolala ngisi.